Alright. Sisesosha bafowethu eSmocha Love Channel 157 ngwana wathwenya. Sizobona umama kaLivuyo. Umama kaLivuyo une problem yokuthi uLivuyo uhamba nabantu abadala kuye. There can be a bad influence one day angazithola senkingeni. More especially ukuboshwa or angasweleka emhlabeni umama she's very insecure ngaye. Alright. Sizongena ngaphakathi sithola istory sonke sibone ukuthi namhlanje siqeda kanjani. Akuna flop ilabantwana abangafuni ukwasha izitsha ilabantwana abangafuni ukundlula mabavuka. Yabona mos into esifana nalezo. Yeah, amathasha nje akekho stone nje slack but akagraduate end up eseka west. Alright, Teto Professor Chipima Orange. Thank you so. Igama lami nginoNcedo Siphambo ngihlala eSoshanguve eBlock H. Ngibhalele ungwana wathwenya ngokuthi umntanami uyahlupha. Uthanda abangani. Ubuya ebusuku. Njengayizolo ubuya ebusuku. So manikhuluma naye akamameli like ungumntana manikhuluma naye beke mamela mara manje akasamameli because uthanda abangani and abangani bakhe badala kubi. So ngicabanga ukuthi bazamfaka enkingeni. Because badala kuye and abantu bathi uyabhema andizange ndambona so angeke ndisho ukuthi uyabhema angeke ndisho ukuthi akabhemi so ngifuna ayeke ezo zinto because ngifuna abe ne life right. Igama lakhe nguluvo una 17 uthene 17 nge31 zika January angakamboni masikhuluma naye lapha yana no Prince uthe uyaphuza so anzange ndambona mara ndingasho ukuthi uyaphuza ngokuthi uhamba nabantu abaphuzayo. And esikolweni ufunda e special school mara this year wenza year 4 la ifunda khona benza umsebenzi wezandla. Abangani bakhe badala kuye. Omnye I think una 25 akasafunda unomfazi nomntana. Omunye una 20 wenza 20 this year. Last year bekesenza grade 9 ufelele na grade 9 so manje nimbuza ukuthi ufunane ebantwini abadala cause laba abantu angeke ukhulume nabo isikolo yini enikhulumayo mawahamba nabo cause badala kubi. Imphatha kabuhlungu cause ngicabanga ukuthi if akachinji it's either uyaboshwa or uzawufa cause if uyabhema or uyaphuza obvious andimnikeza imali okera cause esikoleni bathe singamnikeza imali okera so if andimnikeza imali okera obvious uzawuntshontsha and then ekuntshontsheleni kwakhe uzawuboshwa is either uyaboshwa or uyafa. Ninjani mama? Sikhona ninjani? Siyaphila. Okay. Siphuma kuMoja Love. Yeah, Channel 157 ngwana wathwenya. Mama ke manka libitso? Noncedo. Oh Noncedo. Niyathetha la ekhaya niyakhuluma? Ndiyathetha mara kusematsongeni la mara mina ndiyathetha. Kusematsongeni? Okay, no akunankinga mama. Angihambi ngedwa. Hamba nomqondisi uJiyane yena mama. Yeah, so mama asihlale phezulu kwendaba. Kungani usibizile? Ndinibizile ngokuthi uluvu umntanami uyahlupha. Uthanda abangani. Uthanda ubuye ebusuku because simtshele ukuthi abuye ngabo 6 to 7 so akabuyi ngososikhathi njengayizolo ubuye ngo8 and make vuka la endlini uvuka ngeweekend uvuka angendluli manje sithi make endlule make vuka nje uvuka abangani bakhe bambiza and into engayifuni ngokuthi abangani abakavala nabo badala kuye omunye na 20 something omunye na 20 so into engayifuni le because uzongena enkingeni because okokuqala abafundi yena usafunda abangani bakhe abafundi yena uyafunda obupho ubustoti anabo like kubuya ebusuku into ebaluleke kakhulu kubuya ebusuku angafuni ukwenza lento andithi makayenze mara yena asongumuntu like onjikayo akafuni ukwenza umsebenzi wasendlini kakhulu. Okay, ubuya ebusuku esikolweni yaya esikolweni yaya njenga today bamfonele ubaba wakhe bathi bamsuspendile. Yeah for yini manje
Akantshela iqiniso ukuthi bamsuspendeleni. Ubaba wakhe yena uthi bathe wehle ebhasini andithi balandwa ngamabhasi. So uthi wehle ebhasini before esikolweni. So wafika late eklasini. So bamsuspendile ngathi bekebhema andazi bendingeke. Yeah, uphela ukususpendwa icala elibovu kakhulu akunakuthi ungasuspendwa nje ungenza. So uphi uluvo? Beke khona la no Prince ngaphandle emotweni. Akatholakala esikhaleni. Beke la no Prince ngaphandle. Hayi sikhuluma nobaba omkhulu msana. Ubaba omuzi. Luvo? Kwenzakalani ngawe? Next. Igama lami nguluvo. Sibonga sami ngubabala. Ngihlala nomama wami nobaba wami, Ntwana sekhaya. Umama ukuthi angibhalele lento lebe, ufuna ngichange life lengiphilayo. Ukuthi ngiyeke labangani laba engiphila ngihamba nabo. So uyadla wena bese ushiya isitsha sinjalo ucabanga ukuthi uzowasha ubani leso sitsha? Kumele siwashe. Manje wawungasiwashi. Yini uyivila? Manje nathi sinabantwana phela nami angeke ngivume umntwana wami uyafika uyanyofa nje yena. Makumele awashe isitsha kawashi uyangena uyaphuma. Ngokuthengela ukudla uhlala kwami number 1. Akusuku kwakho angithi la. Kukini angithi? Angithi uzoba nakwakho. Ya mhlambe kwakho ke kula uzoyenza khona yonke lento le ungawashi izitsha ungayenzini. Angithi maybe uzobunegele ezokwashela. Mara la kukini la. So gini you behave like a child. Okay, endlini ngiyazenza izinto. Ngiyaklina. Mara sometimes nokubhoreka. Makathi ngiyenze so mvele ngizobulisa ubuso bami. Then ngimtshela ukuthi ngizayenza ngesikhathi sami. So back expeleni esikolweni. That was last week. Kwenzakaleni? Wathi basithola isibhema. Mpema yini? Nzawo. Why? Oziyasha. Labuye. Nangihlupa ngokuthi ngibuye ebusuku. And mama akazifuni zona lezo. And then ngiyaphuza. And mama akayithandi lento le. Ngoba ngisase under age. Even smoking akayifuni. Ngiyakundisa yabona ubushaye kanjani. Insangu iyaqedana. Insangu ayihlangani nencwadi. Uzofeyila. Angeke ube ne-brighter future. Ungawuzi bakutshela istory bathi abantu ababhema insangu bahlakaniphile. Amanga nawo. Mawuhlakaniphile uzalwe uhlakaniphile. Insangu iyenza ama-brains abe slow. Kumele vele bakuxoshe esikoleni banithola ziyali niyabhema lapha ema-toilet. Yini ufuna ukuba yi-clever? So why? Why ungamameli umthetho kamamakho? Ngiyamamela. Awumameli kanti usibizeleni why sila? Futhi siyahlanya nje thina ngokwasini. Siyeke izinto ezizenza uzohlanya la. Hayi. So why uhambe ebusuku? Mama, yini le uyisabayo ngokuthi ahambe ebusuku? Ngithaba ukuthi is either make hamba ebusuku uhamba nobangani bakhe bazakwenza into ezirong and then uzawuboshwa or uyafa. Ngisaba lonto le. Is either uyafa or uyaboshwa. You wake up, you go to school. What do you do at school? Ngiyafunda. Ufundelani? Ufunda kuba yini mawukhula? Mawuqeda isikole. Awazi. Ayengiplan ukuthi kuba yini. Yeah, yi problem le. Awunakuthi unga esikolweni wangazi ukuthi uyelana esikolweni. Wena uyela ukuthi ngoba umntwana. Mawumntwana vele kumele uye esikolweni kula abantwana abazifihla khona. Awuna vision. Awuna passion ukuthi why kumele uye esikolweni. Yikufika ubheme esikolweni. Akithi esikolweni uyela ukuyofunda. Uyela ukuyofunda, uphase, ugraduate, ube ne-matric. Noma ungakabi ne-plan life after matric ungakabi nayo
But your job now is to go to school, pass all the classes, have matric certificate. Masone matric, then now you plan, what do I do with this matric certificate? Uzoyenzani ngempilo yakho? Uzoyenzani? Awuna matric? Yini ama-talent wakho? Are you talented? What are your hobbies? What are your gifts? Yini isipho sakho? Yeah? Ukwelda wenza Ukwelda, trade, skills. So, while lesikhathi lesi sokuhamba ebusuku ungahambi uye kulabantu abaweldayo, uyovolunteera, uhlale nobaba oyenza ama-gate or oyenza ini oweldayo to develop and grow the skill so that in future lama-gate afakwa kuwe ukwazi ukusenzela imali. And naye wenza yona i-welding esikolweni? Yes, then no, that's good. Wenza yona mara Yinto efunakalayo leyo. Yinto ezomphilisa Muslim. Ngeke sonke siba bodokta. Abanye mele bayenze amakhabethi. Abanye mele bayenze i-bricklaying. Abanye mele bayenze amasofa. So yena unesiphiwo sokuwelda. Manje imfango izomphazamisa Muslim. Yabona impilo it's worse. Awuphiwanga, awubuyi ekhaya elinemali, awufundi. There's no future in it. Noma uzalelwe efamilini enemali, kumele uyofunda. Uyofundela ukuprotecta le mali le abayisebenzele kanzima. Ngoba amafa niyawabhema, amafa niyawablowa. Noma ngakushiyela noma yini izoba useless. Uzoyibhema angithi uqala kancane ubhema insango manje. Insango izombhora. Into esizoyisolva ngapha ama-drugs more than anything else. Nabantwana bangapha bana control. Ba-excited kakhulu, bathanda istrata, bathanda ama-drugs. So, uyavuma ukuthi unecala? Icala lokungena late endlini. Uqoshiwe esikolweni. Ngoba ubhema insango. Yiwo amaqala, kusamaqala lawo. Amaqala lawo. Ngifisa ukuthi uzivile zonke into abazikhulumile ezokuthi aclean ijariti, aclean endlini, ayeke ukubhema, ayeke abangani. So ndiyawisha ukuthi uzivile ezo zinto and uzawuzenza. Uxoxa nobani la ekhaya? Ngibatsheli indaba nje. Awukhulume nobaba? Awufuna ukwazi ukuthi uma usuwubaba uphila kanjani, ukhula kanjani? Una 17 manje uzoba ubaba ngelinye ilanga. Angithi kumele ukhulume nobaba uxoxe njengobaba ukuthi baba, mangifuna ukuba ubaba ngenza kanjani? Ufuna ukuzwa ngalabo abantu laba ababhemayo? No, mina ngiyamgweba. Ngimgwebela amaqala wakhe lawa awayenzile. Kusheshe kusebenzeke. Senza umsebenzi wethu. Uzosibonga kusasa sikawubaba sikakhulile. Kuthi kwafika labo baba kithi. Ngangithi bazobonisa ngami kanti no bazongifundisa bazongibonisa impilo. Luvo hambe uqoka amateki. Indoda kumele itshengise ukuthi iyasebenza ekhaya. Zothatha leli harigi leli. Linomsebenzi wakhe. Ngenzela ukuthi uma ulibona ukukhumbula ukuthi lingumsebenzi ulipasa so. Sayentanyeni. Yalibona? Ulibamba so. Ulibamba so. Ulibambeke mina izandla zami ziyahluka. Ulibamba so. Ufuna ukubona uhamba nalo so. Yabona? Ubophela le intambo lezi. Asiye lufu, asi. Chazele kahle ngentambo wathi. Ubopha intambo. Ngimtshelele ngentambo luva akangasifasa. Woza ba. Uluvo mele amamela asifundisa ukumamela. Nawo ama-push-ups nawo angishayile. Angihlulile nawo ungihlula. Ngoba buhlungu nawo. Push! Come on! Hey, up! Ya, mawusuka la uza la estupini. Gibela ngalolu nyawo. Wehla ngalo futhi. Gibela ngalolu nyawo. Wehla ngalo futhi. Gibela ngalolu nyawo.
wehla ngalo futhi ugibela ngalolu nyawo wehla ngalo futhi ngizokutshela ngithi stop asiba Ama-exercise lawo lebi ebuhlungu i-frog jump yiyo engiyizwile so ngithi angeke ngisaphinde ngiyenze yesalo sowenza 5 let's go shorter yes boy yabona wena uyindoda emadodeni woza luvo woza 2 woza boy woza straight woza yeah now yeah okay yeah okay Anisondele. so manje mbona senza ama-exercise bendimvela ubuhlungu mara benifila ungathi bangamenzisa cause anithembi ukuthi uzawuyeka benibona ungathi mhlawumbe akho enough mara bendimzwela ubuhlungu Njengoba uzithole uneqala sakujezisa uyazisola ukuthi vele ubuwonile ngiyasola kuyomela ucela uxolo kumama wakho umbhekile emehlweni umtshele ukuthi mama ngiyaxolisa angeke ngisaphinde ukwenza kanje from namhlanje sengizoziphatha kahle ngoba umfana wakho lo ufuna ngibe kuye ngokumamele ngokunika inhlonipho yenkephelele njengoba ungizalile mama ngiyaxolisa ngento engiyenzile yonke ngisaphinda nibuye ebusuku ndiyakuthembisa ngiyenziweka nabangani laweni abami la endlala nabo ngiyaxolisa esikolweni angeke ngisaphinda ngenza izinto ezisinakho esikoleni ngiyaxolisa ukubhema insangu ngiyastopha so stop ukubhema insangu kumele uyeke mfana umuhle kakhulu awubheke nje uyisoja wena lase-South Africa umude uzoba yihanger yeah uzoba yitrata uzoba so insangu ke le yini ozoyenza la endlini ezobonisa amanyathelo amasha wokuzimisela empilweni ukuthi manje sonyathela ngolunye uhlelo yini ama-activities ozobayenza la ekhaya uzoklina uzogeza nezisho uzohlamba izitsha mangivuke ekuseni yenza izinto zami uyenza ngiyayindlula undlule wenze nama-homework angithi ngiyahlina nangaphandle ngiphume ngingaceda umsebenzi wasendlini naso-ke mfana kithi tshengisa ukushintsha indoda ayiphumeli ngaphandle ishiye umbhedo ungadlulwanga Luvo uma ecela ixolo ndive ndi-right because like manje imbuza izinto ujwayele aziphike uyabona so ibe ngathi ngumuntu ongekho wrong so ixolo akaliceli so ngibona ungathi namhlanje uzawutshintsha ngokuthi ukwazela ukuthi acele uxolo and azivume into akazenzayo so yeah sikwenye indaba ke manje ke indaba esensitive kakhulu ehlukumeze abantwana abaningi basemathuneni namhlanje babulawa abangani abanye basemajele inxa yabangani abafani ukumama ukhala ngabangani bakho ukuthi badala kuwe akabafuni uyakuzala lo muntu unegazi lakho uyakwazi ukusenza ukuthi abangani abangekho right ningasibonisa bona mama labangani ngabe bakhona la eduze bala estradeni ukubabona nje sibone nje ukuthi ngabe abangani abanjani mandiya kumngani kaLuvo ndizive ndi-right because ufonile bekethanda ukufona like ndi-drop ifoni so ngelinye ilanga msendele SMS ndathi ngicela uhlukana noLuvo because makevuka ekuseni nje ufonela uLuvo ufuna uLuvo aphume uLuvo makevuka ekuseni nje noba uLuvo salele uzawuva eshaya ihuta lana or uyamfonela and then uLuvo uyaphuma so ndizive ndi-right kakhulu manje ndimxalela or maybe uzawuva or uvile mandihamba nabantu ukuthi ndiyomxala because kudala ndimxala noba ndihlangana naye la estradweni mandimtshela ukuthi ehlukana nomntanami Messi Brian yena bayatakumlayeleni ka Messi kahle sifuna ukukhuluma naye nawe yabona into le manje wena ini ngoba kudala ndikutshela ukuthi ehlukana noLuvo yayibona ukuthi andikutshelanga kaninzi ukuthi ehlukana noLuvo uLuvo usafunda isigele yabona andikufonela ndenzela bazoba buda ngithi wena usumngani wakhe shifter ufuna ukukhuluma nomngani wakhe cha andikusendelanga imessage ndathi ehlukana noLuvo Junior suka emakhamereni aboma lapha so umngani ne ozoLuvo ozozoma eduze kamngani wakho andikusendelanga imessage ndathi ehlukana noLuvo ubani umngani wakho andikutshelanga ukuthi ehlukana noLuvo abangani bami lo bathiwa uMessi na 19
lo munye futhi wathi bani ngikhohli igama ulingana nami na 17 animazi bufunda phi Okay. or bekefunda or wenzani Okay. so ayikho into abayikhulumayo okokuqala makevuka ekuseni uvuka abiza uluvo Okay. bahambe baye lapha beya khona Yeah. uluvo ubuya ebusuku uhamba noMacy so ngicela ahlukane Ufuna ahlukane naye. ndifuna ahlukane George, uzwile? Yeah. ndimtshelile Indaba kudala esizengayo ke leyo, ne? Uyamuzwa uma ulady uyakhala. Uthi akafuni uhambe nomntwana wakhe uLuvo. Luvo uzwile? ya Wena uthini? nami ngisho njalo Na usho njalo. Ihlangene into besizele ke le. Angithi? kuyaphambili ngizotshentsha abangani ngenze yonke into engimele ngiyenze endlini then ngiye esikolweni ngenze umsebenzi wami esikolo ngavoide nabangani basesikolweni. Alright bafethu, Smocha Love Channel 157 ngwana wathwenya. Siyabonga bonke abalandeli, bonke ababukeli, bonke abakhomentayo nalabo ababhalayo abanenkinga abafuna sifike sizosiza abantwana babo. You are all welcome, all prophets. Akunakubaleka bafethu. Asibone nabanye phambili. Smocha Love Channel 157. Abasho kibana badini. Banka bana barona. Baba tsubisa dititefatsi. Thank you. Ngingathanda ukuthi kuLuvo ndiyamthanda and zonke izinto endizenzayo ndizenziswa ukuthi ndiyamthanda andifuni ukuthi like aphume endleleni andifuni ukuthi aphalale because into endiyibonayo ukuthi benibona ukuthi is either uzobotshwa or uzawufa because into abazenzayo nabangani bakhe so ndifuna ukumtshela ukuthi ndiyamthanda into endizenzayo nzenziwa ukuthi ndiyamthanda and ndizawuhlala ndimthanda.